Everyone, welcome to Bambataka Manguza TV. I'm here to update you on what was happening on Umkhokha the case wayizolo ngolesine mhla ka-9 January 2025. uMaphalala uvele wambophela esihlalweni undodana wakhe ngoba efuna ukulwisana naleli dimoni elikuye. Uthe nje ephaphama uSibusiso wamemeza uMaphalala, "Awungiqaqe baba, please ngicela ungiqaqe." Wavele nje wathi uMaphalala, "Awuziqaqi ngani wena? Angithi unezimangaliso." uMaphalala wasekhala ngobuthakathi obenziwa indodana yakhe. Yabuza ukuthi ibuphi lobo buthakathi. Washo uMaphalala ukuthi umfice namakhandlela abomvu egwaza isithombe sasiphamandla ngommese. Isibili nje anaso uSibusiso sisatshwa ngisho nawubaba wakhe ngokugwaza isithombe sazamcolo wezulu kubo bonke abantu. Uyaqhubeka uyancenga ngapha uSibusiso uncenga ubaba wakhe ukuthi akamqaqe, angeke azisole, uyacela bandla amqaqe. Ulwazi utshela uma wakho ukuthi ngesikhathi ethi ingane kaGabisile akuyona eyakhe akamzwisanga kahle lapho yazi. Wabuza uMaximba ukuthi yini angayizwanga. Washo bakithi Ulwazi ukuthi uma wakho uyazi ukuthi udiniwe kodwa uyamthanda uGabisile. Asho khona ukuthi uready ngokukhulisa naye ingane yakhe. Wamthulisa uMaximba esho khona ukuthi ukhuluma umbhedo yena usayingane usafunda isikole akanayo imali okanye umsebenzi. Esho khona ukuthi angalingi aze acabange nokutshela ubaba wakhe ngalolu daba ngoba nje uma eke wamtshela uzomkhipha ngesango. uSibusiso usancenga ubaba wakhe ukuthi amqaqe ngapha. Washo ukuthi uzomenzakalisa njengabo bonke laba baprofethi abancane. Wavele wathandaza uphala lo wabiza umvelase kakhulu kunakuqala. Labhonga leli dimoni oluwuSibusiso wathandaza uMaphalala. Lasho idimoni libhonga lihayiza wachela ngechibi lakhe uphala lo lamemeza nalo ngapha idimoni. Bathandaza bakithi uMaphalala lathi idimoni liyasha. Kanti noMazungu uncondile ulalele bakithi uyakhala ngapha uSibusiso. Abonga umthembu uMaphalala uvele nje wamhleka umoya omubi uze asho ukuthi ngeke aze alunge uMaphalala ngoba yena waqeqeshwa ugobela onamandla. Ahleke kakhulu umoya omubi esho khona ukuthi isikhumba sakhe siqine njengegobolondo lofudu. Ahleke kakhulu. uMazungu athi uMaphalala akathandaze aqhubeke athandaze bakithi. Lapho uyambona ukuthi uMazungu usenokwesaba. Uyasho ngapho uSibusiso ukuthi ngeke nilunge ebese evele ehleka kakhulu. Asho uMaphalala ukuthi asikho isidingo sokukhuleka kakhulu, yena uyaqala nokubona into enjenganalena. Uhlezi ekhipha amadimoni kodwa leli uyalisaba. Esho khona ukuthi linembobo ekhaleni leli dimoni. Amakhosikazi kaNdlovu acela ukukhuluma naye aze ayasho ukuthi acela angawathethi isibandla. Basho ukuthi bayile kuManzimande bayocela uxolo. Wathi uNdlovu wakubeka kwacaca ukuthi yena noManzimande bamkuphi. Bamtshela ukuthi uthe uNdlovu kumele azehlise. Basho ukuthi bafuna ukubuyela isithunzi sabo nabo. Wavele wathi kade naye acabanga ngalolu daba nezenzo zakhe uyasola nomona abe nawo umubekephi namhlanje. Washintsha gatsheni. Esho khona ukuthi ubahlazile amakhosikazi akhe benze konke okuphambene nomthetho. Ajabula amakhosikazi akhe if ekhuluma kanjena. Esho ukuthi kade babewalindelela amagama ukuthi aphume emlomeni wakhe ugatsheni. Basho ukuthi angaphatheki kabi, yonke into izoba right. Umkhululi uyaxolela. uMamZobo ungene egumbini kaGabisile aqhamuke noGabisile ambuza ukuthi ubekwa yini lana. Avele athi akeze azohlala phansi baxoxe. Ebese yabuza ukuthi ubani omunye owazi ngalolu daba. Athi uGabisile ubesaba ngoba ubezothi akakhiphe isisu njengoxolile. Abuza uMamZobo ukuthi usengumama okhohlakele ngaleyo ndlela yini. Axolise bakithi uGabisile asho ukuthi utshele Ulwazi kuphela. Washo ukuthi uready ukunakekela ingane yakhe aphinde amshade futhi uGabisile. Abuza uMamZobo ukuthi ubani omunye owazi ngalolu daba. Asho uGabisile ukuthi akekho. Ebese yabuza ukuthi uzomtshela yini baba wakhe. Athi uMamZobo hhayi manje ufuna ukuthola indlela enesizotha angamtshela ngayo. uMaphalala uyotshela uZamcolo ngedimoni laSibusiso indlela elidlebeleke ngakhona. Washo wathi uyakhumbula izinto zazi-right kanjani kuqala. Athi akazama ukudefenda uSibusiso ekubeni nesono. Avele athi nje uZamcolo ayikho into angayenza naye kodwa uyazwelana naye. Avele abalise uMaphalala esho ukuthi akukho lana angayanga khona ucela bandla amsize. Asho ukuthi akazi noma kujeziswa yini ngoba ushiya ingane yakhe wakhonza amaJudiya.
wabalisa bakithi uMaphalala esho khona ukuthi kushuthi kumele ashiye unkosikazi wakhe ayohlala ehlathini. Umkhandlu uhleli uyazixoxela kuvele kuqhamuke uNdlovu bese ziyamnamathela ezikadalawane ambuze uSifica ukuthi uzofunani, asho ukuthi ucela ukubona umkhululi, esho ukuthi uzoxolisa ngayo yonke into ayenza wayenziwa ukuthakathwa, wayethakathwa uMaMzobe usezalwe kabusha manje, athi nje uDifa ukhuluma imbudane ngonkosikazi wami, futhi basemhlanganweni obaluleke kabi, akusona isikhathi sokukhuluma umbhedo wakhe manje. Washo ukuthi waze wadelela ngisho umkhululi ngoba ethakathwe uMaMzobe ufuna ukuguqa avume izono zakhe. uGabisile ulethela abazali bakhe iti, kuthe kusenjalo kungene uNtombi esegijima ezobabiza ethi abeze bezobona uMabusi ukuthi wenzani ngaphandle. If befika uBhizi uhutha imoto ambuza uMaMzobe ukuthi eyababa wakhe yini, athi nje eyagabi gabi nje, futhi bazi kahle ukuthi uzophasa uGabisile abonga uMaMzobe benguMabusi. Ebese yabuza ukuthi kungani engajabuli uGabisile, athi uMaMzobe uma nje ejabule kakhulu uba nokuthuka okuncane ngalento ayenzile uMabusi. uMaphalala ufika noZamcolo wezulu kuyena uSibusiso bakithi naleli dimoni lakhe, uthe nje ngena uMthembu wathi uBusiso uMthembu himself uzomkhulula njengoba elana. Uthe engena uZamcolo amtshela ukuthi umazi since eyingane, wazi ngisho inhliziyo yakhe before ingene ebumnyameni. Washo uZamcolo ukuthi uzophuma lana akhulume izindaba ezinhle atshele wonke umuntu ukuthi uMthembu uyaphilisa. Wathi nje uSibusiso ameni kuleyo ndawo, kodwa nje amandla akhe angeke amenze lutho, avele athi uZamcolo akamuqaqe uMaphalala, abuze uMaphalala ukuthi ngabe unesiqiniseko yini salokho, athi uZamcolo ungasabi amqaqe uMaphalala, uma ethi uyasukuma akusukume kubakithi uSibusiso. uZamcolo avele amfake indwangu emhlophe bese evula isandla sakhe abize igama likaMthembu, apaquze bakithi uSibusiso abize igama likaMthembu, uZamcolo athandaze, uSibusiso apaquze, uZamcolo elana naye aze aquleke kancane uSibusiso. Uma nje evula amehlo awasenawo umlilo lona abenawo, avele nje wathi mvelase. Uma eqeda kuvula amehlo uSibusiso uSiphamandla abonge bakithi uMthembu, esho khona nokuthi ufanelwe. Ngiyayibamba lana, ungakhohlwa ukucindezela i-notification bell nokusubscribe noma ushiye umbono wakho.